Siyanibingelela bazalwane, egameni leNkosi uJesu Kristu. Leli yizwi leNkosi olaleleyo noma olibukelayo. Lapho khona sishumayela, siphinde khona sihlole impalo egameni likaJesu Kristu. Soke simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nangothando lwakhe asenzela khona. Hhayi ngoba naku sibahle noma singcono, kepha ngoba uNkulunkulu usithandile. Ngithi niyalazi iBhayibheli lapha kwincwadi kaJohane ithi uNkulunkulu wathanda izwe kangaka, wathanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe yona yodwa ezelwe, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo athole insindiso nokuphila okuphakade. Kepha lowo ongafuni ukwamukela indodana uyazilahla yena. Uyazilahla wena, awulahlwa yimi, awulahlwa uNkulunkulu. uNkulunkulu akalahlani uNkulunkulu. Njengoba ethumele indodana yakhe ngokuba emhlabeni asisebona abantu. Buka-ke manje ngizokuhlokoloza. Bese ingasewona amadodana kaNkulunkulu ngokukholwa, kepha ngokwemvelo, ngokukudalwa, ngoba sakhiwe nguye. Uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifunze. So isono senze ukuthi umuntu aphume embusweni kaNkulunkulu. Ingakho uJesu mase efika ezoshumayela, ashumayele umbuso. Yama uJesu methi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Khona into ayiphethe uJesu mina ebengingenayo. uJesu kuphela obenamandla ukuthi abe nayo lona. U-Adamu, indodana yokuqala yakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, yahluleka ukuba sembusweni kaNkulunkulu. Mawukhumbula kahle, izikhishwe eparadise iyobekwa engadini ukuthi ilime ngoba yahluleka ukuba indodana kaNkulunkulu ngokuphelele, ngokwentando, ngokwendalo, ngokwesakhiwo, umfanekiso, kepha ngokwentando. Iqhamuka le ndaba engiyishoyo. Uthi uJesu kwincwadi kaMathewu sahluko 12 efundisa, bese kuqhamuke abazali bakhe noma uma wakhe nabafowabo, bese befika laphaya bethumela bethi sicela nisibizele uJesu. Bese aphuthuma omunye ayekhona, ufike laphaya akhulume noJesu. Bese athi uJesu-ke meyikhuluma le ndoda ithi, Nkosi, uma wakho nabafowenu bayakucela ngaphandle. Uthi uJesu mase ekhomba isixuku asifundisayo. Ubheka isixuku asifundisayo mase asikhombe. Athi ubani umame? Ubani umfowethu? Ubani udadewethu? Ngokuba umfowethu nodadewethu, ngifuna uyizwisise kahle le nto, ungathi ngiyakuroba. Umfowethu nodadewethu yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini. Yayizwa indaba? So nangu umuntu ophethe intando kaBaba osezulwini, uJesu uza la kubantu uphethe intando, uphethe umbuso ngokuba wenza ini? Intando. Intando. Mekuthiwa unikwe ilungelo lokuthi uthathe isinqumo. uNkulunkulu wakwakha ngomfanekiso wakhe. Uthe mase kwakhile ngomfanekiso wakhe, wayesefaka kuwena umphefumulo wokuphila. Wakunika ilungelo lokuthi uphile emhlabeni. So wena uyazithathela isinqumo, awuthathelwa isinqumo sokusindiswa. Iyabi le nto le
kulabantu laba abakhohlakele ababhabhadisa izingane ezisanda kuzalwa. Loyo ngane ayazi lutho, izokhula itshela kuthiwa wabhabhathiswa wena, kepha leyo ngane kwangeyona intando yayo. Angeke ngenze isibonelo, uma uzala ingane manje, leyo ngane uma kuthiwa uyisika umphambili noma uyidweba i-tattoo, ngabe leyo ngane uyenze leyo nto ngemvume nangentando yayo noma ukwenze ngokwakho? Ukwenze ngokwakho ungachaza ubeke izizathu, kepha ukwenze ngokwakho, isinqumo sakho. Ingane mhlawumbe ibingeke izifuna i-tattoo, mhlawumbe ingane ibingeke izusike umphambili wayo, kepha ngenxa yokungazi, uthi umbhalo abantu bami bayabhubha bayaphela ngenxa yokuswela ini? Ulwazi. Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Abantu bamavila ukufunda amabhayibheli abo, abantu bamavila ukuzila ukudla. Nami phakathi, kepha leyo ufunda iBhayibheli-ke cha, ngiyalithanda iBhayibheli lami, ngiyalifunda. Le yokuzila ukudla iyona le kumele ngibuyele kuyona yokuqala, ngoba uma ethi-ke khumbula ukuthi uwephi bese uyavuka uphenduke. Khumbula ukuthi kuphi bese uphenduka. Simelwe yini? Ukuphenduka. Simelwe ukuphenduka. Indaba inokuphenduka. So indaba-ke enokuphenduka ingoba khona intando. It's either wenza intando kaNkulunkulu noma wenza intando kaSathane. Kepha unikiwe amandla okuthatha isinqumo nokubona futhi ukuthi le ntando oyithathayo ekabani. Akekho okuphoqayo. uNkulunkulu akaphoqi umuntu ukuthi akholwe. Kepha uthi yilowo nalowo okholwayo indodana uyakusindiswa. Ngiyakholwa uJesu. Amaphutha angikwenzi, ngiyawenza. Ngiyakholwa uJesu. Angiqhuzuki, ngiyaqhuzuka. Kepha uthi umusa wakhe ukwanele. Ingakho athi phenduka. So uma kukhulunywa ngokuphenduka, kukhulunywa ngalo moya lo ukuthi uma ubona ukuthi wenza iphutha, buyela kuNkulunkulu, uxolise, uzithobe. Ngokuba yini? Ulwela ukwenza intando yakhe, hhayi yakho, hhayi yami. Ngokuba uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, wenza intando kaSathane. Lokho nje ngeke siphikisane ngakho. Ngeke size siphikisane ngakho ngokuba lo mhlaba lo esikuwona njengamanje, inkosi ebumnyama uSathane uyabusa la, umoya wakhe uyavunguza. Ingakho khona ubufebe, ingakho khona amanga, ingakho khona ukubulalana, ingakho khona ukuphinga, ingakho khona inzondo nokuthukana. Ingakho ubona umculo ophakamisa uSathane. Kanjani? Ngokuba lo mculo ufuna sizikhonze thina sizenze uNkulunkulu nezinto ezidaliwe emhlabeni. uNkulunkulu uthi wenza umuntu ngomfanekiso, wathi akabuse phezu kwakho konke okudaliwe. Kepha akashongo ukuthi akabuswe izinto ezidaliweyo. Buswe imithetho yabantu ephambene nentando kaNkulunkulu. Uyesihogweni. Bacabanga ukuthi uma bethi esihogweni siyakuthreatenisha, cha, iqiniso lelo. Uthi uJesu lapha uthi ngizokufundela before ngibuye kule ncwadi kahle bengifuna ukufunda incwadi yaseGalathiya. Kepha ngifuna ukufunda le ncwadi le ngoba senginayo iBhayibheli lami libuyile la. Ngifuna ukufunda le ncwadi le ethi kwabaseKorinte bokuqala. Ikhuluma ngiyaxolisa incwadi kaMarku. Where is Mark? Mark chapter, is it 8? Right. Asiye lapha kusahluko 9, indaba inosahluko 9. Incwadi kaMarku usahluko 9. Uthi lapha kusukela kuverse
42 ngizoqala ku-verse 42 noma uqala ku-verse 41 uthi uJesu yilowo nalowo oniphuzisa inkezo yamanzi ngegama lami ngokuba ningabakaKristu. Ngiqinisile ngithi kini akasoze alahlekelwa umvuzo wakhe. Usho ukuthini? Isenzo esihle kubantwana bakaNkulunkulu sinomvuzo omkhulu ezulwini. Bese emva kwaloko athi nalowo okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwayo kungangcono kuye ukube itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe aphonswe olwandle. Nayi indaba lo. So umuntu ofaka abantu ehlathini, sosho njalo, umuntu ofundisa abantu imfundiso engalungile, umuntu oholela abantu ezintweni ezizobenza ukuthi bakhubeke uNkulunkulu. Kuthiwa bekungaba ngcono ukuba bathathe itshe leli, yabona ukusilela itshe leli kwathiwa elokugaya. Ugaya emqaleni, itshe leli elisindayo. Ufake emqaleni bese uphosa olwandle. Ungafake lapho ukufa kwakho kuphele kanjalo. But uthi uma kuwukuthi uyakwenza lokho, uyofisa engabe kwenzeka lokho kuwena, ngoba uthi emva kwaloko uma isandla sakho sikukhubekisa sinqume, kungcono ungene ekuphileni uyingini kunokuba uye esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezandla ezimbili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Uma isandla sakho kusho ukuthi akusakhulunywa-ke ngenyama manje, sekukhulunywa ngokomoya. Kamoya, uma kunomcabango mina yabo nje manje uma ngimla ngizo-back-upha lento engiyishoyo njengamanje ngale eBhayibheli. Yini engcolisa umuntu? Imicabango yakhe nemidlinzo yakhe enhliziyweni, right? Izona zinto ezingcolisa umuntu lezo. So uthi uJesu uma lemicabango yokungcola ifika kuwena izokukhubekisa, iflathele, ingakho athi yini sinqume isandla sakhe. Akakhulumi ngale sandla lesi, ngokuba uthi uma siza kuyena sinokulunga kuphela, ngokuba akusizi ukuza kuyena sithwele izono sithi futhi silungile. Uthi ayisebenzi lonto kuyena. Into ayifunayo ukuthi sibe msulwa phambi kwakhe, sibe ngcwele. Ingakho athi-ke yibani ngcwele ngokuba ngingcwele. Akukho lula ukuphila impilo yobungcwele, kepha yinto leyo esigqugquzelayo ukuba siqeqesheke kuyona, ngokuba ukuba ngcwele impilo yaphezulu, kuyintando kaNkulunkulu. So uma senginikwa ithuba lokuthi ngiphile impilo yobungcwele, ngizopractice. Yabo mina ejimini, jimisa ingalo, adincane yomswayipana. Emva kwesikhathi mhlambe 2 to 3 months ingalo yami siyaqala-ke manje iyakheka, sengiyabona ukuthi sengiyajima sekuyabonakala. Ngoba yini? Ngiya-exercise ingalo yami ukuthi ibe strong, iqine, ibe nkulu. So kuyinto efanayo nokudla izwi likaNkulunkulu. Awulidli kanye bese uthi senganele. Ingakho athi-ke izwi lakhe lokuphila, izwi lakhe elokuphila alinayo expiring date, ngeke li-expire. Alinasiqalo, alinasiphetho, ngokuba uyena oyisiqalo nesiphetho. So ungulizwi ukuze siphile lemhlabeni ngendlela efunwa nguye, kumele senze ini? Intando yakhe. So uma ethi-ke uma unyawo lwakho lukukhubekisa lunqume, kungcono ungene ekuphileni ulunyonga kunokuba uphonswe esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezinyawo zombili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. So indaba ekuthiwa isihogo ikhona la eBhayibhelini. Siyabona kwincwadi yaLuka isicebi, incwadi yaLuka lapha isicebi noLazarus. Abantu bayayazi lo ndaba leyo.
uJesu uyasikhanyisela ukuthi inhliziyo engalungile angeke ikwazi ukuthi izohlala naye ngokuba yena ulungile. So ubumnyama nokukhanya akuhlangani nhlobo, akuhlangani. So sengiyaveza-ke futhi ngale iBhayibheli ngoba bengisafuna ukuveza isihogo ukuthi sikhona eBhayibhelini angithi. So sengifuna ukuveza-ke manje ukuthi kahle hle yini le engcolisa umuntu. Sengizoya kwincwadi yabani yaMathewu sahluko 15 bese ngiya lapha kusukela kuverse nothi ngibheke uqala kuverse 16 ithi wayesethi kanti nani nisengabangaqondiyo na? Aningaqondini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlelwe ngaphandle na? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Kuvela kuphi? Enhliziyweni. Kungcolisa bani? Umuntu. Kusho uJesu ngomoya kaNkulunkulu okuyena. Okuyiwona okhuluma ngokusemthethweni-ke manje, akakhulumi njengami bekuthiwa ngiyazikhulumela ngokwami. Mina ngakhuluma izinto zasemhlabeni nje esikhaleni. Kepha uJesu ukhuluma izinto zasezulwini futhi-ke akahleki, akadlali, uqondile lapho. So uthi enhliziyweni yilapho khona singcole khona. Kepha ukuthi sidle ngezandla ezingageziwe akunamsebenzi lokho. Uthi indaba ila ngaphakathi kuthina. Sonakele uyasivezela-ke lapha kuverse 18 athi kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Bese athi-ke lapha ku-19 ngokuba enhliziyweni kuvela izizindlo ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Yilezo zinto ezimngcolisayo umuntu. Kodwa ukudla ngezandla ezingahlanjiwe akumngcolisi umuntu. Buka nje, siyakhululwa. Sesafundiswa ukuthi nje hygiene, udla ngezandla ezingageziwe uzoba nama-germs. Hey, lalela angizudlala nje abantu. Ama-germs angaqhamuka kulama chemicals asebesilethela wona-ke nezifo manje. But sikhule sidla phansi. Siyingane sigaqa enhlabathini sidla udaka. Ngikaze ngize kuthiwe sengiyagula ngoba ngidla inhlabathi. Alisho iBhayibheli ukuthi inhlabathi uzophinda enhlabathini, uthuli uzophinda othulweni. Angikhondoni noma ngiphakamisa ukuthi sidle inhlabathi noma sidle ukungcola. Ngifuna ukuveza ukuthi indaba uJesu adila nayo inhliziyo yakho. So uma samukela uJesu ngokuba sesifike esigabeni sokuthi sifuna ukwenza intando kaBaba osezulwini, ngokuba uJesu uzosifundisa ngentando kaBaba osezulwini. So la emhlabeni uSathane uzosifundisa ukuthi siziphakamise thina, sizibone sibahle, sizibone sibakhulu, singcono kunabanye, siyizigwili kunabanye. Sibe nomona, sibe nenzondo, siyahlebana. Okay, uSathane ufuna senze njalo. Kepha uJesu uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Uzoyibamba la kancane nje. Right, ngiyonixolela bazalwane. Ngihlala eduze kwesinagoge lamaSulumane. So manje bayamemeza, bayacula njengenjwayelo esiphikeni sabo. Ngenqena uzophazamiseka, kepha ngithi manje ngeke ngivumele uSathane ukuthi avimbe umsebenzi lo engiwenzayo obaluleke kangaka. Right, sesiyabuyela-ke manje lapha eGalathiya ngokuba ngifuna ukudila nezincwadi zeGalathiya. uNkulunkulu angambulele yona-ke namhlanje. Bengivakashe kwenye inkonzo. So bese ngivakashe kwesibili. Ngigcine ngaphakathi ngizitshela ukuthi cha, ngeke ngiphinde ngibuye. Ngeke ngiphinde, nginezizathu ezingenza ukuthi ngingasabuyela ngoba lapho khona uNkulunkulu kunohlelo lukaNkulunkulu oluqhamuka ngalo izwi lakhe. Uma kuzokwenzeka into enkonzweni ephambene nentando kaNkulunkulu,
akufanele mina ngizibandakanye ngijabulela ukuba lapho. Ngisho bangacula kahle kanjani. Mebedumisa uNkulunkulu becula, ngingacula ngoba ngidumisa uNkulunkulu. Kepha intshumayelo nohlelo lwangaphakathi, iBhayibheli nje liyasicacisela. Ngifuna ukuyifunda phansi lento ngoba izinto esizifundayo lezi abantu bazazi. Mina ngeke ngidideke ukuthi kwenziwa yini abantu bazibe into eseBhayibhelini. Kwenziwa yini kube lula ukuthi sizibe? Bese sithi siyamkhonza uNkulunkulu ekubeni lento ayifunayo asiyenzi. Sizibize ngabantwana bakaNkulunkulu ngenkani, kepha lento efunwa uyena siyanqaba ukuyenza. Siphambanisa amavesi, sishumayela impumelelo nemali nengcebo. Kwenziwa zonke izinto. Nabantu besifazane bayashumayela. So asike sibheke-ke manje ngencwadi yaTimotheo, yaTimotheo angiqale kule yaseKorinte. Ngizokudla kahle nje ngayo ngoba angifuni ukuyijaha le. Uthi-ke laphaya sahluko 11 ngizoqala kuverse bani? Kuverse 4. Ithi yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka noma iprofetha ikhanda layo limboziwe, ihlazisa ikhanda layo. Into nje leqondile. Uma indoda ikhuleka noma iprofetha imboze ikhanda layo, ihlazisa ikhanda layo. So uma uyindoda uzihlonipha phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabazalwane, uma uzokhuleka noma uzoprofetha, la ikhanda lakho ubanqunu. Hayi amarasta nenwele ezingaka. Angisho ukuthi kuyisono, lithi iBhayibheli uhlazisa ikhanda lakho. Yayizwa lonto? Bese izothi futhi lana-ke, kepha yilowo nalowo owesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofetha, ikhanda lakhe lingagutuzelwe, uhlazisa ikhanda lakhe ngokuba lokho kukunye nokuthi uphucile. So indoda mayikhuleka ikhanda layo alimbozwa. Owesifazane mekhuleka ikhanda lakhe liyambozwa ngokuba uma engalimbozi ikhanda lakhe, lokho kuyefana nokuthi ugundile ikhanda lakhe, uphucile, kusho iBhayibheli. So lebe ngikhona-ke, owesilisa ufaka isigqoko ngaphakathi, ingane ifaka ikepisi ngaphakathi. Omunye abesifazane abamboza amakhanda. Bahle, bayacwebezela, angibahluleli. Sengiyasho ukuthi into esahlukanisayo ngokwethu kuba ngiyabahlulela ngabe ngithi abakholwa, but-ke ngokholo lwabo ngeke ngize ngingene lapho ngoba ngifuna ukuhamba ngemap. Nansi imap iBhayibheli. Angifuni ukuhamba ngokuthi ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ngalolu hlelo lolu angayivuma lento, noma mhlawumbe uNkulunkulu wayechaza ukuthi ngichaze into engekho eBhayibhelini ngoba naku ngifuna ukuthi abantu benze into efunwa yimina. Abakhonza mina labo bantu abakhonza uNkulunkulu. But abantu abakhonza uNkulunkulu bahamba ngemap. Nansi imap iBhayibheli. Yalizwa lithini manje? Owesilisa uma ekhuleka emboza ikhanda lakhe noma eprofetha, uhlazisa ikhanda lakhe, kuyihlazo ukuthi indoda yenze njalo. Uma owesifazane ekhuleka noma eprofetha, kuyihlazo ukuthi akhuleke noma aprofethe ikhanda lakhe lingamboziwe. Lokhu kuyefana ukuthi ugundile. Ngiphinde futhi angishongo ukuthi kuyisono, kepha lithi iBhayibheli kuyihlazo. So meliqhubeka lithi-ke ngokuba uma owesifazane engagubuzele akagundwe. Yayizwa lonto? Ngokuba uma owesifazane engagubuzele akagundwe. Bese emva kwaloko lithi-ke uma kuyihlazo, ngifuna uyizwisise futhi nale. Uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce, akagubuzele. So sesiyathola ukuthi umuntu wesifazane akufanele agunde noma aphuce ngoba kuyihlazo umuntu wesifazane agunde ikhanda lakhe. So makamboze-ke ikhanda lakhe uma ezokhuleka. So izinto lezi engiziphikaphayo kulamabandla lawa engibizwa kuwona, aweke wangibize mina ukuthi angishumayele, especially lo suke ngimemile ngoba uyazi ukuthi ngidila neBhayibheli.
bayazama ukuthi bachaze bazilandulele. Mina anginankinga naloko. Into engizoyenza lithi iBhayibheli iphumani kubona, ningahlanganyeli nabo. So umusa kaNkulunkulu ukuthi ngiqonde lokho ukuthi kumele ngenze njani. Sengiye kabili la namhlanje ngivele ngathatha isinqumo ukuthi cha ngeke ngiphinde, asikho isidingo. Yayizwa lona, nansi enye incwadi futhi nansi enye incwadi yokuqala kaTimotheyu sahluko 2 uqala phaya kuverse bani kuverse 5 ithi ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu, owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso, engamiselwa khona mina ukuba ngibe ngummemezeli nomphostoli, ngikhuluma iqiniso, angiqambi amanga. Yebo, umfundisi wabezizwe ekukholweni naseqinisweni. So yabona ukuthi lo muntu uzobizela abantu kuJesu ngizwi nangento ayinikiwe uJesu, akazakheli kwakhe. Bese ethi emva kwalokho-ke, ngakho ngithanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla ezingcwele, engenalulaka nokuphikisana. Umntwana kaNkulunkulu uyanciphisa olakeni nayindaba zokuphikisana. Yabona ukuphikisa into ngoba naku ufuna ukuzwakala kahle kuyingozi, ngokuba ukuphikisana nomuntu ongekho ezingeni. Kufanele uqale ubheke izinga lo muntu okhuluma naye ukuthi likuphi, ukuze ukwazi ukuthi uma ukhuluma naye ukhulume ngokuhlakanipha, ungakhulumi ngokobubula bese kugcina sekukhona ukuphikisana nokudonsana ngezihluthu. So into esigwemayo ukuthi sikhulume nabantu abangakalungeli ukuzwa izwi. Into ekumele siyenze ukuthi siphakamise izandla ezingcwele, sikhuleke kuzona zonke izindawo ngomoya wokuthobeka. Ngizongithini bese emva kwalokho izothi lapha kuverse 9. Seyiyavala-ke la kuverse 9 iyophuma kuverse 15. Ngizoyifunda yonke khona uzoyizwa. Ngoba yini lento lena asiyenzeli mina, silandela le ncwadi le esithi siyakholwa ngoba sizwe yona. Akumele bese ukholwa bese ufuna izinto ezizokwenza ukuthi uphile impilo efuna ukwena. Kufanele ukuthi uma ukholwa ulwele ukwenza lento efuna uNkulunkulu. Akukuningi futhi akukukhulu kakhulu ukulalela lokho akufunayo ukwenze. Izinto uNkulunkulu azifunayo ukuphilisana emhlabeni, ukuthandana, ukubonelelana, ukuzwelana, ukubambisana, ukuziphatha ngobuqotho, hhayi ngendlela ezokwandisa ubufebe, nobugebengu, namanga, nokuphinga, ukuthakatha, ukukhoza abanye uNkulunkulu. Iyona uNkulunkulu into adila nayo leyo njengamanje afuna sibe yiyona. So uma kuthiwa umuntu wesifazane akagqoke ngendlela ehloniphekile, ingokuba akufanele athi megqoka akhombise ukuthi ufuna lento ekuthiwa i-attention, ufuna ukubukwa. Izigqebhezana, iziketi ezinemqhewu emide, ama-cleavage, i-makeup eningi, inwele zokufakelwa. Lezo zinto siyakhuzwa kuzona. Siyakhuzwa ngoba yini? Ziletha lo moya wempakamo, ngoba vele ziqhamuka kuSathane ezinye izinto ezisenzayo, amacebo kaSathane, okwenza ukuthi thina sihalelane, sizondane, sibulalane. Ngokuba awucabangi unonkosikazi, unkosikazi wakho ugqoke nje ithayithi yodwa uhamba naye emgaqweni, sekuyaba manje enye indoda iyamqalaza iyambuka, wena uyacasuka wena, noma umfazi wakho uyacasuka, ubiza lo muntu ngesikhohlakala, kepha lo muntu ubuke into esobala. Ukuba bowugqoke ngendlela ehloniphekile nongokuzithanda, ukuzithanda kusho ukuphakama, kusho ukuthi mekuthiwa thanda umakho wakho njengokuzithanda, kusho ukuthi phatha omunye umuntu ngendlela wena ongaziphatha ngayo. Ngiyazi ukuthi
ngeke uze uthande umuntu akuphathiswe kohlanya noma okwesidakwa noma kumuntu ongathi akaphilile ekhanda. Ufuna abantu bakubone ubalulekile. So nawe bona abantu bebalulekile. Ufuna abantu bakunika uthando. Nawe iphile impilo yokuthanda abantu. Ungayiphileli ukubukwa, ayiphile ngoba lento isuka ngaphakathi kuwena. Khumbula uJesu uthi-ke ngokuba enhliziyweni kugcwele konke ukungcola. So silwele ukuthi enhliziyweni zethu sihlanzwe sibe basha. Singabi ngabantu abangaqondiyo nabantu abathi bayakholwa kepha bephila impilo efana nabantu basezweni. Ingakho lapha kwincwadi yaseRoma ifika iveza ukuthi-ke guqulani ingqondo zenu zibe zintsha. Ningasahamba njengabantu basezweni kepha manje nibe abantu abaguqukile abahamba indlela eyahlukile. Lapha kuvesi 9 ithi-ke ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Kusho iBhayibheli. Namhlanje lebe ngikhona bathi benzela intsha bagqoka uniform futhi bebe celebrate uJune 16. Bekumuncu for mina kepha bengihleka phela ngoba ngiphakathi kwabantu ngeke sengihlile ngathi manje mina uNkulunkulu ngoba sengiyabahlulela. Mina uthando into ekumele ngiyichithe nje. Noma sengikhuluma yabo ngikhulume ngendlela yokuhlonipha ukuthi ngikhombise ukuthi ngifundisekile. Ngingakhulumisi kweqaba nomuntu ongafundisekile. Phela umoya oyingcwele lo uthi uza kusiholela eqinisweni lonke asifundise ngendlela yokuphila. uJesu naye wayekhuluma nabantu ababengabaholi ebatshela amaqiniso. Njoba namanje ngisamile ngikhuluma indaba eyodwa, abaholi ababulala amabandla. Ingakho uJesu athi-ke uma impumputhu ihola impumputhe zonke ziyaphansi eweni. So mengibheka la ithi-ke ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. So njengoba benza i-Youth Day June 16, ingane zigqoke igqebhezana enkonzweni nama-stockies. Ngiyakubona ukuhamba ngamakhanda. Ngiyakubona ukufaka amabhulukwe. Uyabona nani ingane namahloni lokhu isidonsa isiketi sithi enkonzweni. So mina mengibuka ngithi Nkosi ngoba manje songibonisile. Ayikho into engizoyenza ngoba la banomthetho wakhona ngikwazi ukufika la ngizozama ukuzoshumayela nginganikwanga ngisho ithuba. Into nje engizoyicela kahle inkonzo lapho iphethwe abantu besifazane. Umngani wami uyachaza into echazayo ukuthi wakhuleka uNkulunkulu ukuthi ambeke lapha. Kulungile. Uma engenzi lutho engenzi imehluko angikwazi mina ukuthi ngizomahlulela. Akakwenze lokho mina ngizodonsa inyawo zami ngiyaphuma mina. Angikwazi ukuzimixa nento engalungile futhi engafundisi iqiniso. Kumnandi ukuba senkonzweni ufunde izwi, ufundise, uphume ungene usindelwa izono zakho noma ngabe usizi lwakho kepha uthole izwi lenduduzo, uthole izwi lokukhuthazela. Uphume uphendukile ngokuba mesenkonzweni sifana nabantu abayesibhedlela noma baye egarage bayolungiswa. Manje lapha yazi kuyenzeka sekudlalwa ama-game lapha. Thatha amabhelunde kuyafutha kuthiwa kuyodlalwa lapha. Ngathi mina cha, ngasala ngazifundela iBhayibheli lami. Mina ngikho ngcono. Inkinga ukuqonda izwi. Iyona lento efike isibophe. Ingakho lithi singasafani nabantu basezweni. Ingqondo zethu ziguqulwe. So sekunezimfundiso manje ezikhona iBhayibheli liyabekwa eceleni kuthathwe lo mavesi azokwenza ukuthi abantu bezwe engathi cha namhlanje hayi bengisenkonzweni. Kepha iqiniso alikhulunywa liyagqitshwa lenyathelo. Kepha uJesu uthi konke okwenziwa obumnyameni ukukhanya yakuveza. So manje mekhuluma umesifazane ithi-ke bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda. Kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Ukuhloba kwakho akungabi sekhanda. Ukuhloba kwakho akungabi ngamacici. Akuhlobe umuntu ongaphakathi. Ngizokuvezela incwadi futhi ezoveza lokho ngoba iBhayibheli lo mlomo lonke kumele ivalwe. Ngoba asinakwazi ukuthi sothi sikhonza uNkulunkulu ngendlela efunwa yithina singamkhonzi ngendlela efunwa uyena. Yiphutha lelo. Yiphutha elikhulu lelo. Wonke umuntu othi uyakholwa ukuthi usindisiwe noma ufuna ukusindiswa ufanele ahambe ngezwi. Ngokuba uma ngifa wena ulandela mina, wena uzoesihogweni nami ukuba uzongalifuna iBhayibheli ufune mina noma lokubambela entweni yashiwo umhlengi. Hayi ngithi umhlengi wathi kanje uphi manje?
lithini izwi? Alisho neBhayibheli ukuthi uJesu uyena izolo namhlanje naphakade. Akaguquki, nezwi lakhe aliguquki. Why kumele liguqulwe yimina ngenxa yokuthi mina ngifuna nina nilandele mina? Niyaphi nami nizobe ningilandele? Ngamasenti, ngemali nje? Imali izosala emhlabeni. Imoto uzosala emhlabeni. Iy'ngubo zakho lezi bayokungcwaba nazo kepha ziyobolela enhlabathini, umphefumulo wakho uye esirhogweni uma kuwukuthi uJesu awumazi. And ilona vangeli leli alikho elinye. So into ekumele siyilwele ukuthi ilungiswe la kuthina nansi inhliziyo zethu. Kuba zivundele ukuthi uNkulunkulu mefaka imbewu bese kuchelelwa kumile kuphuma izithelo. Sidinga izithelo. Right. Ithi-ke kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamapharele nangezimpahla ezinemali eningi, kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Kepha akimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezu kwendoda, kodwa makazithulele. Ngokuba u-Adamu wabunjwa kuqala, emva kwalokho u-Eva, futhi u-Adamu kakhohliswanga, kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka. Kepha uyakusindiswa uma kepha uyakusindiswa ngokuzala abantwana uma behlala ekukholweni nasothandweni nasebungcweleni kanye nokuqonda. Ayizwa loo nto kusho iBhayibheli. Manje mekuthiwa umuntu wesifazane avumeleke ukuthi afundise, wena uthi uma wakho afundise uwuphasta noma ubaba lo ugogo wakho noma usisi wakho ubhishophu, okwenu lokho ngokweBhayibheli nje abaziwa. Yangizwa ngithini? Umthetho lo. Othi kukhombisa umthetho lo. KwiTestament Elisha. Umthetho lo ngeke uguqulwe nobani ngoba ubhalwe phansi ngamandla kaNkulunkulu. Asiqale lapha kuncwadi yaseKorinte sahluko 14. Ngiqala lapha kuverse 33. Ithi indaba ngiqala kuverse 33. Ithi njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele, abesifazane mabathule emabandleni ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, kepha mabazithobe njengokuba usho njalo nomthetho. Hayi ungangiphikisi mina, phikisa iBhayibheli. Ngifunde iBhayibheli. Omunye hayi udinga isambulo nerevelation. Angeke. Le nto ayidingi isambulo nerevelation. Idinga wena ukuthi wenze intando kaNkulunkulu noma wenze intando kaSathane. Kukwena. Yayibona lo ndaba le. Bengizofunda incwadi yaseGalathiya, kepha ngenxa yesikhathi nanokuthi ifoni yami ispace sincane. Ngizoyibamba la ngigoqe. uNkulunkulu emuhle, ngiyacela angisize, angenzele umusa evumile ngesikhathi esizayo. Ngiphinde ngivule incwadi yaseGalathiya njengoba bengifisa ukuyivula, kepha uma uthola ithuba ngiyacela uyifunde. Uma kukhona ongakuqondi, ngiyacela ukuthi ubuze. Sophendulana ngalo izwi ngoba fanele siqagulisane ngalo izwi likaNkulunkulu. Hayi siphikisane but nje ukushintshana ngolwazi ukuze sikhulisane. Inhloso ukukhulisana, not ukudicilelana phansi. Uma ngithi u-Enigma unamanga, ubalo omunye lo sisi lo naye ngababiza amagama. Hayi ukuthi ngiyalwa, ingoba imfundiso abayifundisayo abantu kumele bazi ukuthi ayilona iqiniso. Hayi ngoba mina ngixabene nawe, cha ngikwahluleli. Wena kumele uthathe isithuba lokuthi ubheke imibhalo noma uphenduke. Ngoba uma wona awoni mina, wona wena, wona uNkulunkulu. Ngaphandle uma wone kunina, sekumele ngize kuwena sizokhulumisana. Kepha uma wena wona uNkulunkulu, ayikho into engizoza kuwena mina ngaphandle ukuthi ngizokutshela ukuthi hey basobha. Akhandwe kanye. uJesu wayebabiza abantu ababenza amaphutha. Umpostoli Paul wayebabiza abantu abenza amaphutha. Ngoba yini ufuna ukuvula abantu amehlo ukuthi lento le ekaNkulunkulu. ekaNkulunkulu yona yami.
So ukuyiphatha kwami kufanele ngiyiphathe ngendlela ezokhazimulisa uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Incwadi ezenzo uhluko 2 verse 37 ithi sebekuzwa konke okwakushunyelwa umpostoli uPawulu base behlabeka ezinhliziyweni ngokuba izwi kaNkulunkulu liyinkemba lisuke lizohlaba ukuthi kuvuseleleke isimilo kumuntu. Ithi iBhayibheli base bebuza ukuthi kuPetro nabanye abazali nakwanye abapostoli, madoda abazalwane, yini ekumele siyenze? Wayesethi uPetro, phendukani, yilowo nalowo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono zenu, khona nokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele, ngokuba lesithembiso esenu, esabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi ngobayala, wathini? Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Uma usufuna ukuzisindisa kulesi sizukulwane esiphambeneyo, imininingwane ikhona kwamanye amavidiyo, ngoba le video angikwazi nokuyi-editha ngenxa yespace efonini yami sincane. Uyakusithinta, inamba ithi 066 566 9245, email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Imibuzo, ufakazi, ufuna ukunikela, usithinta kuzona lonke loluzana ezikanjalo. Asike sivale ngomkhuleko-ke. uJesu Kristu inkosi. Baba, siyakubonga uNkulunkulu onamandla, wena othembakele ezintweni zonke, namanje lo msebenzi usunikele ezandleni zakho, kuba wena uNkulunkulu ukhazimulise. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe uNkulunkulu isinkwa sethu semihla ngemihla, sizithethelele amacala ethu wonke siwenzile, ngoba siyavuma nathi uNkulunkulu sifunde ukuthethelela bonke abantu abasonileyo. Usiphe amandla uNkulunkulu okunqoba nokuthi sithembele kuwena, ukhulise ukholo lwethu. Nalabo uNkulunkulu abangakolizwa izwi uzobasiza uNkulunkulu, benzele umusa. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuba le nkonzo iphathwe nguwe ngomoya weqiniso nangomoya wothando, ngobungcwele bakho kuze kube phakade. Amen. Jesu Kristu inkosi, sizophinde sibonane ngokuzayo. Bye.